Boom, shayiwe nje kuvela umninija adile nalo udaba. Nganza kwethu namhlanje ebusuku ake ngikusho ukuthi angeneme bafowethu. Angeneme kahle kahle ngikhulume lokho ngoba uma uzoba approach abantu batshele ukuthi bafowethu nayi inkinga ekhona. Kodwa abantu abasuke sisebenza nabo la bengayiboni lento leyo uthi kahle kahle into abayenza iwrong. Iwrong nje lento le mina ngizonitshela nje iqiniso angeke nginifihlele. Ngasho ukuthi uma sekunenkinga emkhontweni ngizogwaza angeke ngiyeke ngoba nje ngiyi TikTok lokuqina futhi elingancethezile elingancengi eliqonda ngqo odabeni ngoba ngiyathanda ukuthi udaba luhambe kahle. Bafowethu namhlanje sike saba nemeeting eshisayo imeeting ngodaba lwaseMpumalanga kaMlondi. Angiphathekile kahle ngoba lento sokulokho ngayipost enkundleni zokuxhumana ukuthi kune truck la masipala lapha eSteve Tshwete elalimaza ingane and lokho liyaqhubeka lilimaza ingane, liyaqhubeka libhidliza imizi. But when you approach someone ukuthi sicela usize lento lena, loyo muntu lo qhamuka sekuthuka. Kodwa emkhontweni uqhamuka sekuthuka uma usuthi okay angisuke atshethi suka hamba, which means lo muntu lo uyathengisa, uthengisa iqembu. Umdayisi lo muntu loyo. Fear or favor ngizokusho mina lokho. Uma lapha eSteve Tshwete bafowethu eniphethe lapha eSteve Tshwete nihluleke ukwenza umsebenzi wenu, phumana eceleni sidile nayo lenje. Ngingumshayi wenja kuvela umninija adile nayo ku TikTok. Nalapho ke uma niqhubeka nenza lento eniyenzayo nikhuza ningafuni ukuzwa, ngizodila nani iqobo lwami. Angincethezile angincenge emuntu mina. Uma uadvocate umama uBusiswe Mkhwebane ekhuza ethi lalelani akwenze ngendlela kanjena, ningafuni ukwenza lokho, lalelani asizuzwa ngani, which means ni faila leadership yaseMpumalanga. Umama uBusiswe Mkhwebane niyamfaila maye enikhuza ningafuni ukukhuzeka. Ngiyanicela ke lapho ngingakaze nginisho ngamagama eSteve Tshwete niyazazi ukuthi inkinga yini kuphi. Lungisana udaba lwenu ke lwalengane le. Angizuzwa ngani futhi angeke ngizwe ngani. Ningizwe kahle angeke ngizwe ngani uma niqhubeka niyenza lento eniyenza ningafuni ukusiza lo muntu olinyazelwe izingane uMasipala ngoba nina niyazuza kaMasipala. Ngizonisho futhi ngamagama. One of you sekufikile endlebeni zami ukuthi omunye wenu utholakala ehamba nabantu beANC. Angifuni uze ngikusho ngegama ngoba sheshe ugudluke kulento okuyo ngoba manje into oyenzayo is totally wrong and is totally iqembu alihambisani nakho. So lokho kwenzayo lalela bhuti, sicela ungicela mina ngedwa ugudluke kule nto leyo. Ungithukile it's fine. Ungithukile it's fine. Mina I'm here to secure abantu bomkhonto abahlukumezekayo. So uma ungafuni ukuyilungisa le daba lwalengane ngoba ukhomvini unikezile imandate othi yenzeni lento, nami nginikeza up to ngey 5. Uma ningawuhlule ukwenza lokho up to ngey 5 ngizodila nani bukhoma. Angizukuncenga umuntu mina la emkhontweni, angizizoncenga umuntu. Umuntu engimncengayo yedwa futhi engimgoqela uma ekhuluma uSG, uDSG, uorganizer ngama province province leader lawa suke bekwe nguSG. Nini enisuka nifuna ukuncetheza angizwani nje naleyo nonsense leyo. Zamani ukulungisa udoti lweni wenzayo lapha eSteve Tshwete. Angiphathekile kahle kungakho meeting niphumile. Bengingafuni ukuhlala emeeting engibona ukuthi kunamaqoki ngaphakathi. Uma noma senikhuzo sokuthana lalelani umama uBusiswe Mkhwebane alifuna ukumlalela, which means animbono ukuthi uyini. Hayibo asizukudlala nina. Shayiwe nje kuvela umninija. Udaba lwalengane ngicela liphumelele ngey 7 imatch iqhubeke. Uma ningafuni lokho iyekeni njalo. So phela sobonke iyophelelaphi. I thank you.